Sawubona Mthembu. Kanjani? Ngiyaphila sisi. Ngiyazi ukuthi kuyakumangaza ukuba bakhona kwakho kule ndawo kanye nami. Kodwa-ke ngibhale isicelo sokuthi bengisize ka-Black Life TV ukuthi bengixhumanise nawe ngoba nginenkulumo engifisa ukuyidlulisa kuwena. Okay, Mamthembu, kahle kahle lana inkulumo yami imayelana nami nawe noSiphamandla lo benijwayele ukuthi nibhukhe nawe ngikwazi ukuthi ngilungisele ama-picnic enu. So sisi into engiphethe kabi kahle kahle noma Mthembu ukuthi lo muntu othuphila naye akasiyena futhi ongenza ukuthi mhlambe emehlweni akho wena kungazi ukuthi umuntu ophethe kahle. Kodwa ngokwazi kwami nangezinto esengike ngayibona ngoba sabafowethu siyahlala phansi sixoxe njengokwazana kwethu. Sengithe mangixoxa naye sibuka indlela aphila ngayo ngabona ukuthi kahle kahle akakufanele kwazisa khona ukuthi le mpatho oyithola laphana ayikufanele mina le bengizokunikeza yona akuyona loyithola kuSiphamandla. So ingakho kade ngicela ukuthi unginike ithuba ukwazi ukuthi ungilalele ngoba le mpilo oyithi uyayiphila wena ekugcineni ayizokuphatha kahle. Ungakhali mama, hlisa umoya, hlisa umoya. Ngiyazi kubuhlungu. Shuthi asikwazi ukuqhubeka. Aphathekile kahle. Ucabangani? Sisi khona lokho kwenzayo bengikulindele ukuthi khona vele angase Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanibingelela nanke babukeli bayo iBlack Life TV, ngiphinde nginamkele kulona lolu hlelo. So today sivakashelwe ubhuti ikhona into afisa ukuyisho kulo aceliwe ukuthi alandelwe yena. So asike silalele nje sizwe ukuthi kuhamba kanjani. Sabona kunjani? Ngibona njani sisi? Ngiyaphila wena? Hayi siyaphila. Ngicela ukwazi kami nesibongo nala usuka khona. Igama uSiphelisihle wakasithole ngokusuka ngisuka eMlazi. Okay, ukhulele kuphi? Ngikhulele kaMaphumulo kwaNdaba eKhalamandla. Okay. So ngicela ukwazi ngodaba olukwenza ukuthi uzofinyelele kule show. Ungiqale nje eqaleni. Okay, mangizokuchazela sisi wami ngumuntu kahle kahle obekade ebambela amatoho kwaya ke ngathola umsebenzi omalana namadekho noma-picnic. Okay. So mangithola lo msebenzi bese kuba khona nje umfowethu engakade sengizwana naye futhi nokungibhukha ukuthi ngikwazi ngimhlelele if ezokwenza ama-picnic into kanjalo noma surprise party. So lo bhuti-ke masigcina sizwana naye njengoba vele nokufika la emsebenzini nje sesijwayelene nokungibhukha unokufika nabantu abahlukahlukene besimame yabo ngokuthi sabafowethu-ke siyakwazi ukuthi sixoxe yabona ngigcine ngikwazile ukuthola Joe hayi lo afike naye namhlanje hayi kanje mhlambe usisi mhlambe amthandayo okanye kanjani kodwa nje into kanjalo. Okay. Hayi futhi-ke kube khona usisagcina esifika naye ngathi mangiyibheka leya nkosazana yona ngayibuka ngayithanda. Okay. Igama layo kwaku-Enhle wakaMthembu, uMamthembu yabona. Ngathi mangiyibuka le nkosazana ngayibona ukuthi okay uyazi emhlabeni izinto eziyenzeka kunabantu abahle abanothando nempatho babonayo ukuthi badinga ukuthandwa kodwa manje ekugcineni begcine sebethola abantu abarong bangabathandi ngale ndlela efuze ngabe bathanda ngayo. So ngase ngibhalela la ekhaya ukuthi ngicela ukuthi nikwazi mhlambe ningixhumanise naye because ngakwazi khona ukuthola igama nesibongo lakhe ukuthi-ke angikwazanga ukuthi ngigcine ngixhumana naye. So ngase ngicela iBlack Life TV ukuthi ikwazi ukuthi ngixhumanise naye. Mhlambe umazi kangakanani? Sisenazama ukuxoxa noma kuthiwa ngingaxoxi ngothando. But nje umfunda nje ukuthi umuntu onjani. Yebo khona akubanga isikhathi singanoba kwaba usuku olulodwa mangingasho sibonanile khona lapho ngamazi igama ngamazi isibongo ngambona ukuthi hayi cha uyintokazi yona ehloniphayo nanokungachaza ukusho ukuthi hayi cha ekugqokeni kwakhe indlela ayigqoke ngayo ngathi mangimbheka ngabona umakoti umuntu ukwazi ukuyihlonipha uma ukuthi yazi esikhathini samanje amantombazane ngendlela agqoka ngayo awasazihloniphi anokuveza nanokuveza umzimba wawo. Yena ngathi mangimbheka ngambona ukuthi no uyazazi ubuyena uyazazi ukuthi usuka.
Okay, so udingani kahle kahle kuyena? So- Uthando noma kukhona okunye ngaphezulu? Into engiyidinga kuyena mina ukuthi ngikwazi ukuthi ngimkhiphe kulo muntu akuyena cause sengihambe ngabona ukuthi lo muntu akuyena akamphethe kahle. Kodwa-ke uma ngizosho njengoba kade ngingachaza ukuthi uthando lukhona. Ngiyafisa impela uma ngathiwa kuyenzeka agcina ecacela ngasekhaya. What if yena akafuni ukukhishwa kumuntu wakhe? What if akazaze azibone ephila nomunye umuntu ngaphandle kwakhe? Sisi kungathatha kube nzima. Kodwa ngokwazi kwami angikholwa ukuthi ukhona umuntu ongafisa ukuhlala nomuntu ongamhloniphi, ongamazi ukuyini cause lezi zenzo zenziwa lo bhuti ikhomba ukuthi kahle kahle le ntokazi akamthembi akayihloniphi. Ubuyona akabuboni kahle kahle. Ithi ngimlande sikhulumisane naye ukuze sobona siphetha ngani. Hayi inkinga sishona. Ngiyacela sondezela. Sawubona kunjani? Yaphila sisenjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usukhona. Igama lami uEnhle ngwakamthembu. Ngisuke eMlazi kaKhe. Okay, uyamazi ubhuti engihleli naye? Yebo ngiyamazi. Mazela. Ngake ngambona la ngangibukhe khona nomuntu wami. Okay. Kunodaba ke afisa ukuthi adlulise kuwena. So ngicela umlalelo. Umuzwe uthi ufisa ukuthini. Okay. Ungakhuluma. Sawubona Kamthembu. Yaphila njani? Ngiyaphila sisi. Ngiyazi ukuthi kuyakumangaza ukuba bakhona kwakho kule ndawo kanye nami. Kodwa-ke ngibhale isicelo sokuthi bengisize ka-Black Life TV ukuthi bengixhumanise nawe ngoba nginenkulumo engifisa ukuyidlulisa kuwena. Okay, Mamthembu kahle kahle lana inkulumo yami imayelana nami nawe noSiphamandla lo benijwayele ukuthi nibhukhe nawe ngikwazi ukuthi ngilungisele ama-picnic enu. So sisi into engiphethe kabi kahle kahle noMamthembu ukuthi lo muntu othuphila naye akasiyena. Futhi ongenza ukuthi mhlambe emehlweni akho wena kungazuthi umuntu okuphethe kahle. Kodwa ngokwazi kwami ngezinto esengike ngayibona ngoba sabafowethu siyahlala phansi sixoxe njengokwazana kwethu. Sengithe mangixoxa naye sibuka izindlela aphila ngayo ngabona ukuthi kahle kahle akakufanele. Akasiye lo muntu ongathi uphila naye. Kanjani mhlambe? Sisi wami mangizokuchazela uSiphamandla unokufika ezobhukha kumina ngithi mhlambe asewufolo ngiyazi ukuthi ubhukha kwena ne. Okay, ngizocela kodwa ungiphe ithuba mhlambe ukuthi ungilalela kancane. Okay. Yeah. Ngibade ngisachaza ukuthi uSiphamandla mhlambe asewufolo noma asewu5 amantombazane sengike ngambona efika nawo laphana. Ima owami uSiphamandla. Njengoba ngishiyo ngathi ngicela ungilalele. Hayibo, ngathi uyadlala. Awu5. Nginike ithuba ngichazele. Kanjani? Nginike ithuba. Sisimoya. Kanjani? Njengoba ngichazela ngithi uyazi ukuthi njengoba nawe uhlezi ufika nibhukhile ubani osuke nisuthile izinto kusuke kuyimina. Njengoba ngisho-ke namanje ukuthi konke lokho asuke kwenza imini okubonayo, imini okwaziyo. So ibingekho indlela ebengakwazi ukuthi ngichazele ngayo. Ngagcina sengicela kwa-Black Life TV ukuthi bekwazi ukuthi bengekho indlela mhlawumbe ungakhuluma ngayo. Bengeke kube lula Mamthembu ngoba mhlambe bengizothi mangizama ukukuchazela mhlambe ngibe umuntu onomona mhlambe kuwena ngibe umuntu mhlambe ofisa. Senzeke kangaphi lento? Senzeke kangaphi? Njengoba ngichazile sisi wami ukuthi sekukaningi kunyaka nje mhlambe bawu4 noma bawu5 abantu esengike ngambona efika nawo ngaphezulu kwakho. So wena ngithema ngikubheka ngakubheka njengomuntu ongafanele ngakuthiwa uphethwe ngalendlela akuphethe ngayo. Yabo. So kwawukuthi-ke vele nami ekuqaleni kwami ukukubona ngathi mangibona inhliziyo yaba nalo uthando yaba nayo indawo yakho. So ngase ngithi-ke ake ngithathe nali igeba lokuthi ngicele ka-Black Life TV ukuthi bangisize ngikwazi ukuthi ngixoxisane nawe sikhulumisane sibone ukuthi ayikho indlela ongakwazi ukuthi ngisize ngayo kule nkinga obhekene nayo cause ngempela wena mhlawumbe wangisiza ngani? Wangisiza ngani? Sisi angithurule umshado uyilo yami. Sisi wami ngicela ungise Mamthembu. Ngisaphinda ngikuchazela. Uyabona angifuni ukuthi mhlambe kubuke ngathi mhlambe ngumuntu operfect okanye umuntu ongcono kunoSiphamandla. Kodwa engingakwazisa khona ukuthi le mpatho oyithola laphana ayikufanele mina le bengizokunikeza yona akuyona lo oyithola kuSiphamandla. So ingakho kade ngicela ukuthi unginike ithuba
ukwazi ukuthi ungilalele ngoba le mpilo oyithi uyayiphila wena ekugcineni ayizukuphatha kahle. Ungakhali mama, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Ngiyazi kubuhlungu. Shuthi asikwazi ukuqhubeka. Aphathekile kahle. Eyi, Ucabangani? sisi khona lokho kwenzayo bengikulindele ukuthi khona vele angase ngaphatheki kabi kodwa ngiyazi mhlawumbe nangokwakhe nokubuka izenzo ekade ezenza uSiphamandla ethenga uthando lwakhe because mase ukhuluma iqiniso kahle kahle hhayi ngoba kade emthanda ubethenga uthando lwakhe ngezinto anazo ngenxa yokuthi unepower yemali unepower yokwenza izinto ngaphezu kwabanye abantu so usisi nawe asegcina eseyitshela ukuthi okay kahle kahle uthole umuntu omthandayo. Okay. Ngoba uma ngase ngimbuze naye ngampela ukuthi uyakukholelwa ukuthi uyamthanda yini uSiphamandla uma ukuthi ukwazi ukwenza kanje abe nabantu abangapheki kwa-5 ngabe ngiyezwa mhlawumbe kube kuthiwa lento esiyikhulumayo mhlawumbe umbhante nomuntu oyedwa labantu sebebabili bathathu bani owesi-6 yena ukugula kukuphi lapho inhlonipho emphakathini ibuka njengomuntu endani yena ubhizi uyasigqaja ngomuntu wakhe uthi nginendoda abantu bambuka isilimo ukuthi hawu lala loze kube kubili ngabe kuyavusana. So ngithe mina-ke ngoba inhliziyo yami yathi uma imibheka ngampela yambuka yamthanda ngabona ukuthi umuntu ongakwazi mhlawumbe ekugcineni ugcine uvusa naye ekhaya so ngase ngithi ake ngizame indlela yokuthi ngikwazi ukumbonisa ukuthi le ndawo akuyona ayimfanele. Okay. Eish. Ucabangani? Angikho. Unayo i-proof? Ngathi ngikwazi umsebenzi wami engiwenzayo ukuthi ngisebenza indaba zokubhukha nani nani. Uyabona mase ngase sibheke emafonini ubufakazi engakuvezela bona. Uyabona nje ubukhala mhlawumbe ngisakhala ngisho ukukhala. Mhlawumbe ungaquleka usuvuka esibhedlela. Uyabona. Into engikhuluma ngayo bengeke ngisusele ekhanda bengeke ngivele ngisuke nje lapha ekhaya. Nginento zami engazenza nami. Ngivele ngisuke ngithi ngizokhanda istory lapha kwakho. Into engikhuluma ngayo ngoba ngiyayazi lezi nyembe ezoyikhiphayo angifisi ukuba ukuthi uyayikhipha ngoba mhlawumbe ngelinye ilanga uyikhipha kabi ungasekho right kufika nasempilweni. So kungcono kusemanje kusekhona indlela yokuthi sisheshe siyilungise into. Uright ukuthi nzima akukholakali kodwa kunjalo impela mthini. Uright usingaqhubeka sikhulume Okay, so ngiyazi mhlambe bungakulindele vele ngiyazi vele ukujabulisi but ekuthenini ayeke ezinye izinto abengazenza and afike la and acela ukuthi nawe ufike akutshele ukuthi kwenzakalani ngomuntu wakhe ukuphatha kanjani lokho? Ngiphatheke kahle sisi. Uyabona ukuthi unendaba nawe. Yes, awukuphathi kahle okuzwile but isikhathi sakhe awuboni mhlawumbe ukuthi unendaba nawe. Because phela ubengathuli engakutsheli. Ngiyamuzwa Okay. ukuthi ungakho. Okay. Athi ngiyabonga ukuthi angitshela. Futhi bengizoba isilima sonke lesikhathi. Mina ngihlezi ngithi imina kuyena kanti shuthi I-relationship yakho yokuqala naye? Okay. Ubusuqedile ukukhuluma naye noma kukhona okunye obusafisa ukuthi umtshele kona? Hayi akukho kutheni bengingakusho sisi kodwa mina bengingakusho kuyena kukodwa ukuthi impatho nothando lolo alifunayo mengavuma ukuthi azocacela kithi engakuthola sekuphindaphindekile ukukhala lokho akukhalayo mhlawumbe ngokugcina namhlanje. Uyamuzwa? Ngiyamuzwa. Ucabanga ngani ngalokho akusho manje ke? Ngiyabonga ukuthi ungitshela. Sasho ukuphinda.
but angazi ngenze njani manje. Udinga isikhathi. Kakhulu ngidinga ukucabanga. Okay. Uzokwazi ukulinda. Ukumlinda kuyona inkinga, Mm. kodwa engibekufisa ukuthi esinqumeni sakhe azosithatha noma ngasethiwa-ke akusemina uma ukuthi mhlawumbe ubone ngathi mhlawumbe mina ngimfanele ukumnika lolu thando aludingayo. Kodwa le ndawo akuyona ngicela zakwazi ukuthi hayi umfanele neze. Udinga uthando olufanele yena ngempela. Okay. Angazi njengoba uthi usadinga isikhathi ngicela ukuthi singakuxini-ke uthathe nje isikhathi sakho mhlambe-ke uma usu-right usuzobuyela kokubhuti umtshele ukuthi ucabangeni umtshele futhi uyicabange kanjani nje konke lokho. But-ke ngiyabonga ukuthi uzile kwi-show, ngiyabonga ukuthi usilalelile wasinikeza isikhathi sakho, ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi sihambe saze safika kuphi. Silana-ke la sikhona njengamanje. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.